Ngiyanibingelela nazo nabahle ungathi ningahlala niye ngiyayibona isinto imnandi kanjani cha ke njengoba nibona nje senzela laba abantwana umcimbi wabo umhlonyana nokubonga lo uzalo mfowethu unathi ulihle lo ozalwa yimina kubo amahle lo so ke sitheka sibenzeleke lo msebenzi ukubakhulisa njengoba amantombazane ukuze sigqugquzele ukuthi basiniziphathe kahle ave sinithanda abantu abami so ke nginikeza nasi ke isigcawu la nizosinela khona nginilungisele niyosina indlela enithanda ngayo kodwa makukhona isithini esiphumayo nosilungisa so ke lusuku ke lithathe njengolwenu akekho ozoniphazamisa nenze nithanda ukukwenza nibusi siyabonga Makaya Pico. Yebo baba siyabonga uyamhambisa nibabweni Basema, basema, basema,